Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mntimantu mabuyu bampolunyu uhlasa. Ubhodla amanzi abafokazane bephoda utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. Ufuna ukwenza show, uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's beer-licking, mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with, welcome next to me, Musa Ipagania next to me. Uyazi-ke bafethu ukuthi ngiqonda ukuthini. Bathi tupezi tumela. Shit. Kaizer Chiefs yangifuna mfethu. Bathi sodlala amatapa u2. Hey, yazi lento yasesijessica le. Uyothi avela ngifonele personal. Athi ungidinga eskimini. Chef Nap uyapheka lapha and upheke nami. Chef Nap mfethu. Chef Nap yangifuna. Shit. Into sobe siyenza lapha. And kuthiwa ngizodlala noNjabulo Blom for the first time. Njabulo Blom. Kaizer Chiefs ayona ndoda ongayethemba le. Take me straight to the village, Khosi Nation. Hey. Aibo. Hey, no. Hey, na. Yazi le macheta la. Ikhosi baba. Nakanjani? Take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umntimandu mabuyu bambolunyu uhlase. Ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Ngiyathanda ukukhulumisa umuntu. Hayi raza sikuphophele la le raza. Le raza lena bafuna ngicela nigadi ibuya ngathi hey. Angazi noma ukuthi sengijimela iKaizer Chiefs sengine confidence mina ngibona Khosi. Sanibona siswami. Ninjani? My brother uyaphila futhi? Sure. Mina futhi igama lami ngu-King Ginger. Abanye bangibiza ngo-Cream de la Cream. Abantu abaningi kodwa-ke bathi ngikhosi for life. Shuthe lana siphume esikoleni. Igama le-college CMTV college isuka under i-university yakwaNgwenya University of all the nations of the world. Uyayibona leyo nto leyo. So sihambe sibuza abantu imibuzo sacelana nokunibuza imibuzo. Sister ungadini ubani onikama? Uzam my brother inubani? Ukhayo. Oh my brother ngicela ubuza ukuthi kuphi emakhaya kha la usuka khona la udabuka khona ngomtsinsi okuyimilela. Kahle kungani wena mfowethu? Hayi shuthe kahle into engihambe ngiyibuza ngasambe sibuza abantu ukuthi bayathandana yini. Are you guys dating? Yeah, uyabona mos siyathandana. Oh so wena sister ungathini oyithandayo ngebrazo? Uthe uba igama lakho? Ngu-King Ginger. Manje Cha angithi no mfethu angithi le chance lena yasesigela so sambe sibuza abantu sister awu mfethu manje indaba sister osengihlinela wena nebrazo indaba mfethu iproject yesikole. Iproject yesikole. Indaba nawo usuqhamuka kwenye indlela sisiyamangala. Project yase university. Yeah, Ingwenya University brazo. Angani bese nizwile ukuthi namabhasara ayatholakala khona. Lutho. Khona ngithenje kancane nje but I didn't get into it. Yeah, yithi labo. Family yasekhaya. So ila sifunda khona. So brazo, cela ubuza ukuthi ungathini oyithandayo ngo my sister. Mfowethu uyabona nje.
Uyabona into ihamba longo la. Ihamba lokho. Ayikho into ihamba longo la. Hawu, Into iqondile. Ihamba long. Hey. Iqale nini into yenu ukuhamba long kulomuntu? Hayi iminyaka mfowethu. Iminyaka mhlawumbe. Ngaba ivile ku6 izinto ezinjalo. Ulokhu umpaqamisa nje, ulokhu umshude ngeshizoro nje zalo. Awu Brazo. No, but I'm happy mfowethu ukuthi izinto zakho ihamba kahle. Wena sister ungathi oyithandayo mfowethu ngomuntu wakho. Konje uthi uba igama Brazo? Ukhayo. Kayo. Awu angikhumbuza umkhayozi. Ngithanda everything nje ngaye, unothando, inhliziyo yakhe, isineke sakhe, yabona? Umuntu onesineke, umuntu onenhliziyo right. Ngiyabonga mfethu. So wena sister ngicela ukubuza ukuthi mhlawumbe sometimes makuthi wena noKhayo ninenkinga, mhlawumbe ukhona nomunye umuntu mhlawumbe onokuhlekisana naye wena ngaphandle kwakhe? Uyena yedwa. Wena my brother mhlawumbe mawuthi niba nenkinga uthola ukuthi nikwatelene because vele kuma relationships kuyakwatelana namkhayosi. Ukhona nomunye umuntu onokubuye wena uhlekisane naye? Akekho. Uyena yedwa ne? La ngiphelele la. Ngiphelele la mfowethu. Njengoba ngisho ngithi ngiphelele ngoba vele into bese ngicabanga nokuyovela nangakibo. Sure, success umuntu. Khombisa ukuthi ngikhona ya mfethu. Unqomo mfethu. Kade mfethu umkokotela mfethu. Ungaveli. No ukhuluma. No, ivari. Yazi mina ngithandani Razo. Ngithanda ukukhuluma ivari. Ivari. Umkokoto. And another thing wena Razo. Lezi zinto nina niyasaba ukukhuluma ngazo. Thina siyaringa ngazo. Yabo le nto le. Ya wena bhuti wami and into right le oyicabangayo wena mfowethu. Yabo le nto le. Yeah, please mfethu ngicela wenze into right. Lo mntana lona uyakuncanywa. So wena Brazo ngicela ukuthi umuphi ihaki mfethu. Umtshele futhi ukuthi uyamthanda nawe sister. Muphe. You will never know, maybe it's the loss of... Ho. Nenzani. Anginibona. Ngomkhomise futhi Razo. Into nje siyayithanda. Umkhomise Razo. Umkhomise bafethu. Ani umtsheli Razo uqhumisa. Siyabheka. Jabule Razo. Lipstick yami. Ngazi noku ngayiyeka bakwazi ubona abantu ukuthi zikhona into. Alright. Hey lento eniyenzayo ngiyayithanda okugcina. Awu. Ngikhomise Razo. Razo ngikhomise. Ngifuna ubreak record. Awunamahlo. Razo. Siyangenzela bona ukuthi baqale bebone ukuthi into zethu zihamba kanjani. Zihamba kanjani izinto manje? Ngohlelo. Hamba ngohlelo long. Bamba umuntu wakho ngesandla Razo mfethu wakho lo muntu umtshele mfethu ukuthi uyamlava mfethu. So much. Thanda mina futhi. Yeah. Ngeke ngiphinde ke ngoba vele uyazi nami Obviously. Bese ngihamba nje sister ngiyabonga ukuthi ningiphe isikhathi senu and lento eniyenza ngiyayilava. Yabo. Obvious yabo le nto le. But ke mfethu kunento esiyenzayo la ekuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena sister unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi acheck ukuthi WhatsApp, Facebook na Instagram ukuthi unayo. Wena ufletha nabo bani. Angithi wena Razana inkinga ngoba wena ufihle lutho bhuti umntwana. Mfethu ngakunikeza yonke into enginayo. Yeah. Ngoba lo muntu uyamlava. Too much. Yeah. Sister in wakwata manje. Uthe Like in si switch ama phone and then I check yes everything. Yebo. Yeah. For angithi uthe uyamthanda. Indaba wakwata manje. No, siyathembana mos. Yes, niyathembana na. Yeah, siyathembana. Niyathandana na. So asike yes siyathandana siyathembana. So is dingo sama phone baby. Mina ngibona inkinga mina. Yeah. Inkinga yikho. Ngithi ngiyakuthanda. Brazo. Ngiloyali, vele ngiyazi nengiyathemba. Ukuthi uloyal mfana kekho ngaba loyal njengawe. Le nto le kodwa angithi phela baby singayenza endlini. Niyathembana na? Yebo bhuti siyathembana. Manje indaba ninganikani ifoni? Lana. Couple switching phones baby. No sizokwenza. Niyathi umbuzo umile sizokwenza endlini ibhuti lonto leyo singayenza endlini nayi la. Brazo uyambona umuntu wakho esegwinya esedla amantongomane manje. Wayeqhufuza amantongomane. Yintongomane. Uyavuma. It's in peanuts.
Sure brother angiyinika mina mfowethu. Ngaze ngake yazi brother. Yabona awuthe grand wena mfowethu. Mina vele Kade ngakubona mfowethu. Nginjalo mina. Cwele kakhulu ngalethe phone. Why? Baby sokwenza. Why ngathi wawuda? Indaba mfowethu. Yes man, nikeze. Ayina battery. Ayina battery yani ngoba ngiphethe power bank. Letha. Awu baby, ayina batteries. Letha. Silele Amateksi ayangishiya mina amateksi. Yabona esiswami ngizongi-ethela la ngiyakuthi uthi Fetha utshela intombi yakho fethe lethi phone ngiyayifuna manje. Mtshela sijahile mina ngiyaphuthuma. Bese ngikhushubela umoya ke nje la ntate ngincane. Akukho lutho baby. Le nto lesofika siyenze endlini. Bese ngabenza Mana. Uyajola wena. Uyajola. Uyajola. awuthuleke wena. Thula-ke wena. Angithi uqale wathini wathi ayina battery? Ulele kephi kahle? Angithi ulele kwami. Ichajile lo. Asichargeanga ubusuku bonke. Phela ibattery isifelwe yibhetri. Oh. Awulethe le phone nje. Ungangenzi kanjalo. Letha. Awunikeze yini wena? Hawu. Amnikeze sizohamba phela. Hawu. Mina lokhu udlala slow motion la. Le kawenze man isikhathi siyahamba. Yazi mfethu. Mfana. Phazo, la muntu wakho shopura. Ungibambela pura ke. Ngongathi phansi Uma ngalana pura. Ngikusize mfethu ngiyabona. Ufunani wena lana manje? Cha mina ngime phakathi nendawo phela For mina. ini? Kanti indaba mfethu wenza kanjena mfethu indaba ube nelanga. Ayiyanyanyisa yini unampilo yini Awunampilo yani? Hayi. Yani impilo engenayo manje ngenzeni kuwe? Ngoba wena ushintshana nendoda yakhe ifona. Ngenxa yakho Mosi. Yeah. Zokusiza ngila ngithunyiwe abakini abadala ukuthi ngizokukhipha la iGorgotha. Miye mfowethu. Kena ungithusa nje. Ukuthusa ngani? Yini kanti kwenze? It's about that time. It's going crazy, it's going bananas. Uyangazi wena sister. Yambona njengoba ngathi uphisa ukuchama manje. Uyangazi. It's about that time. It's going crazy, going bananas. It's biblical. Ngizokusiza malume bonga abadala ngiyakukhipha eGorgotha. Ngiyakukhipha out yami. Yeah, ziningi izinto obungazazi. Soqala ngefoni yakho kuqala. Baselaphi lo? Uyangazi. Ngeke ngambona nje kancane efonini. Emafonini. Yes. Qala ke manje. Qala ngabani la? Siqala ngeyakho. Iphone yakho la ile ivule. Awubuda. Uyaqonda Buda. Ukontini into yakho vele. Hey ngishayisa uvalo. Shaya nguvalo ke. Ibuda umudli kaKontini. Hey, relax. Sisithinta iphone phela manje na uswenzani sawujwayela na uWhatsApp Ngizothinta kanjani na ulengisa izandla zakho lana? Okay, ima phela. Mase na WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo ezobe idliwa umuntu wakho lo uBura. Yezwa? Yeah, sure. Okay, bafethu on WhatsApp right now when we are about to type that you understand. Type la phuthi ngiyakuthanda. Bura ngithi uthanda ukusho ukuthi uyakuthanda. Yeah, uyasho. Ora romantic wena. Uyamsazidlala uyamdlalela slow jam lo mntana. Luda Bendrose. Yona kuphela into esidlala endlini. Kena lapho. When we are together, I'm telling you. Ngiyakuzwa wena ufanele ukudlala eradio wena. Sande phela wena kuphela. Okay, phuma lapho. Type lapho uthi I miss faka uthi I miss you ufake neheart red. Yebo. Uthanda ukuthini uBhuda kuwe? Bhali lezo zinto asanda ukuzisho. Uyawudlala nje uWhatsApp uBhuda. Awura. Udlalela yini mfethu? Hayi, ngidlala mina lento. Akho lutho. Type uthi sex. uBhuda nokuyicela isex. Uthini mayithi sex kuwe? Nibiza ngeshelayilayi. Nibiza ngani? Shona. Nezinto wena. Phela mina ngicheke ngakho konke nibiza ngani? Hey madoda. Ninegama lena ngithi lifihliweyo. Lethini Bhuda ngiyakwazi wena ufundisa lo mntana izinto all the nice things. Wena kuphela pho khalelani. Uba uthe ngiyakhala ukahle. Ngikade ungithethisa lana uca uthi ngiyakunqena. Faka lapho delete lapho wena noBhuda nikhuluma nithini lana. Yini into enihlala nikhuluma faka lapho izinto lebrinjolo faka ipentshisi. Wena athi awudlali nje ulokhuzani WhatsApp yazi zama ukubheka lana bethi izinto. Thola something. Unawo Facebook? No. Ha. Bhuda. No. Wena wenzani lapha ku Facebook? Hayi wena.
Yini futhi nakhona. Bhuda. Nakho umuntu. Wena. Ethu, Facebook wena. Ya inboxana wena. Umngani wami. Sister, delete lapho. Type lapho uthi I miss you. Usofakele thani imali. Labantwana banokucelana imali. Ba ntwana. Laba uyazi labantwana bacwela so lokubadla imali. Akekho into yedwa imali yami ngiyidla nayo kuphela. Phela sobabili. Mina kuphela. Ankumuntu. Ya uyozuxolisa. Sorry Bhuda ne. Qhubeka mfethu. Ngiyabonga. Facebook. Angithethisi phela. Hawu. Bhuda. Sengenile Facebook. Ya la kuma messenger nayi lento yami messenger yodwa. Ya thapha lapho uthi I love you. Fakele ngathi ebovu. Bhala. Ungaveli lutho ungitshela. Kholoza. Khipha la bhala uthi ngiyakuthanda. Bhuda. Ngathi kuningi Khayo. Asizokubona. Kuningi ne? Asizokubona. Kanti wena wenza njani uyadelete uyenza njani? Hayi mina hayi. Uyawudlala uInstagram Hayi ngiyazi nokuthi yenziwa njani into leyo. kufanele kodwa. Yeah. Lapho ungawini ngani? Isikhathi na siyashaya bhuti. Oh vele sesiqedile ukhulume kahle. Lethi ifoni kaBhuda indaba. Asante. Hayi niyapi? Bamba mfethu. Cela i510. Sure relax on. Telefoni yami. Cela ungivulela lolu ucingo. Ivule sister. Baby. Asambe. Musuku umbuke emehlweni. Ungavumi Bhuti. Ngenzani mengabe undoda yami ngibuke wena? Angisho ukuthi ungibuke nami emehlweni kodwa umbuke emehlweni uyamjova ngalamehla akho la ngathi umkhuba. Musuku umbuke emehlweni. Ngeke indoda yami ngayibuka cha uyanyanyisa sheme ngabe ungaphi. Vula. Kodwa baby lakho lutho. Yabona mfethu awukhulumi nentombi yakho. Awenze mfethu usikwazi ukuhamba tu. Eish. Yazi labantu laba man. Ey. Ihlisa umoya Bhuti bambe. Sho mfethu. Ihlisa umoya. No. Mase ngithi type Bhuti uzotype la ne. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amakhehla la noma amanye abanye ubhozo la ungitshele ngoba yiba bazobe beququda umuntu wakhe angazuthi ngitseni. Nginawe mina Bhuti ngizosiza wena la. All right guys, my name is King Ginger Cream Dala Cream and I'm here to rescue uBhuda. Boni iwachuluka yini? Indaba konke ofuna ukuyisho, konke ofuna ukuyikhuluma kuqala before siqede ngayo. Angifuni ukukhuluma lutho, ngifuna ukukhuluma nendoda yami. Ufuna ukukhuluma nayo. Ufuna ukuhamba sishayile mina ngisayedeni kabi. Lapha uthi I love you. Sibone ukuthi kahle ngizothi abakubambe nje ubusondela kangaka. Hlehla. Angeke phela ngasonde endodeni yami ngifuna ukwenzani kuyona? Hawu. Kahle. Wena Bhuti ngithi khayo. Bukubhalela ngegama. Wena unanhlonipho indoda yakubhala uyibhala ngathi umfana nje. Bastard. Sorry Bhuti. Lo ukuthi ungidelelile kathi ngifike. Sorry yazi. Ngisakuthethe yazi. Ayi awukahle wena Awenze isicefe. mfethu usikwazi ukuhamba. Delete kuvele wena wethu lenhlanhla Bhuti. Delete lapha. Type uthi ngiyakuthanda. Yini? Hayi yini wena? Hawu. Sorry yazi. Phela ayikuthethisa umuntu wami yini? Askisi. Angithi sengithe sorry kulona. Hey. Delete pum. Yeah, type uthi sex. Hayi bo. Indaba. Okay. Ekephi? Amkhayozi. Uthini legama le? Patrick. Bra pants. Ngena kuyo umaphethana. Oh. Yambona ucela umcinjana. Asking for some shilala. Patrick Yamazi Bhuda. Angazi uPatrick mina.
Bengithi elinye igama lakho mhlawumbe. Patrick. Ngachaza. Chaza. Patrick. Angithi uyambona lo mngane nami lo engihlala naye lapha eJardini. Yeah. Unokusebenzisa ifoni yami. Oh. Mesuka ebhalele into. Manje uma isebenzisa ifoni yakho anikwazi ukuthi maniqeda nidelete lapho. Yeah. Ingoba ubeyisebenzise nje yabo nje badingise kwena ngomgqibelo. So ibikena ngikhohliwe. Patrick. Awukahle wena. Inkinga yakho ngomgqibelo mos. Akusiyona idate ngomgqibelo le. Unakho ukuyisebenzisa kodwa yena. Mana uqeda uthini kimi manje? Yeah. Hayi ngindoda. Kanti kwenzekani? Ekwazi ukubuza true questions. Kwenzekani? Kwenzekani? Yini wena? Yini inkinga yakho? Ngithule ke. Hayi. Siqhubeke. Xhosa bathi sizayicela ivuthiwe. Yeah. Izulu leso ivule. Nangexhosa. Nangesixhosa faka lapho uthi awufakele ama emoji ebrinjolo nebentshisi nalamanzi athi xhwala ngathi impophoma. Indaba ngibuke kabi sister. Okay. Balo. Funda Siyami. Funda legama le. Sister kwenzakalani? Why you have multiple sex partners? Khuluma iqiniso yini? Manje nje une sex drive eningi yini? Oh. Aziphelwa ngamagama. Yini? Mina baby yazi ngithi ngithandana nawe kuphela. Kulaba abanye wenzani nabo? Awukahle wena isidina. Haw. Okay, ngicela ukubuza ke ne. Ngicela ungiphendule. Yadayisa. Anastolo. Cha. Kunabantu ohlekisana nabo. Angengilwa ngingikushaya. No, akho umuntu. Shuthi akukho okunye engizokuthola mangaqhubeka ngisearch because angithandi ukuthi ngiqhubeke ngisearch ngithole izinto ezingazi. Asikho vele nesidingo sokusearch. Akho lutho. Amanga. Akukho engizokuthola. Akho lutho. Ukuba siyahamba nobe beyavuya uvumelana sakhuluma awumancane. Yewena. Thani mani. Yewena. Okay. Thani mani. Ha. So usazoqhubeka utsho lena njengoba ubona ukuthi zikhala kanje. Kanti yini inkinga yakho? Ngikunikeza yonke into ayikho into oyidingayo. Bona uzikhuluphele Nkosi yazi kunzima nokukhuluma ngisazi ukuthi ngithini. Kunesitolo. Madoda. Isitolo phela. Unama caves ngenxa yami. Akuyona inxa yakho bhuda. No, ngenxa yami because ngiyamfita lo muntu ngamu. Awukho one. No Patrick yamfita ungakhohlwa lokho. No, mina nginebelief ukuthi lo muntu uthatha imali kimi ayoyinikeza Leo Patrick. Ubona ukuthi sisapheni lapho sithe money. Yeah. So uthatha imali yami. Mhlawumbe no Patrick. Ayinikeze lo Patrick. No Patrick naye. Ngoba yena uma ngabe uthatha imali lapho ku Patrick angithi bela ayinikeze. Ayidle nawe. Njengoba naye uthatha iyama ayise. Wena ubungakazi udle lutho naye. We baba into engidlayo nje uyayazi into zakhona nje kuphela. Eish. Sister yini kinga? Kodwa bengishilo ngathi asihambe singalaleli lento lena. Mina lo emva konke lamanyala la kwenzeka. Akho khona ofihlayo. Akukho lutho. Usazoqhubeka utsho lena njengoba umbona ukuthi awukahle wena. mi phone yakho. Sister. Aningathi unento eyiningi wena. Athatha ifoni yakhe. Mfethu Angithi unento eyiningi angeke ngisaphi angeke Ehlisa umoya. Kodwa bengimele ngize ngenze njani ngoba nawe usuku ungekho. Ehlisa umoya. Kumele ngize njani? Hello iqiniso. Ehlisa umoya. Hello iqiniso. Wema. Buda. Ngiyajabula ukuthi I hope ukuthi uyajabula ngoba ngenxa yakho. Yabona eBuda uyenzelani lento yenzayo? Buda. Uyenzelani? Isikhathi sami unginikeza sometimes wena ayikahle wena sometimes. Miyeke ekuse hamba naye lo. Ele. Ngahambe. Ha. Ayingeke shube ngempela ke manje. Baby. Yeah. Sorry. Ngicela uhambe. Angifuni. Hamba. Ngiyami uyisaphi? Oh, inexa indoda yakho. Kusayindoda yakho. Indoda yami vele ngithi futhi kunjeni njena ungenxa yakho. Ungenxa yakho yabona manje. Yabona.
Ngizokunika njani mina ukugibela ungishaya? Ngicela imali yokugibela. Ngizokunika njani? Angifuni ngicela imali yokugibela. Ngizokunika njani mina Ngicela imali pho ngishayelani qala uxolise. Ngikholise yini wena? Ungishayile. Wena wenze yonke le nto. Pho ngishayelani? Angithi ngabe angjeni. Ngicela uxolise ngizokunika imali yokugibela. Lalela Uzocabana uzobona ke mfana wami. Kushanga amatshe uzobona. Ngizokuphahlaza ikhanda ngeBuxton. Ngizokunika kanjani lokhuzana ungishaya? Ungishayelani? Than sorry. Angeke ngikunike imali yokugibela. Than sorry, ngincenge. Uzohamba ngeenyawo kuye lokishini? Kude la. Uzonza njani? Ayifuna impela yokugibela? angithi wena wenze yonke le nto lena. Pho ungisho. Ungishayelani? Silasikhola ngenxa yakhe angithi. Ngoba unampilo phela ubhorekile angithi wena unampilo una-girlfriend awunalutho. Nginayo i-girlfriend nginondlunkulu. Awunayo letha uhamba ungena kuma-relationship wabantu. Pho Ubhorekile angithi. Ngicela imali yokugibela manje. ngeke ngikunike imali yokugibela ungakasho ukuthi sorry ngokungishaya. Hayi ke sisike sorry. Ngicela nendoda yami ilapho wena uzonginikeza indoda yami. Uzonginika engifuna endodeni yami. Musilokhu ungithethisa wena. Uzonginikeza into engifuna endodeni yami. Yena lokhu ungithethisa. Ngoba ngenxa yakho uma nje yabona iphi indoda yami iphi. Sengiyahamba ke. Angeke ngizohamba ngishela ngihamba nawe. Hayi bo. Ngihamba nawe. Sambe. Sohamba sonke. Hayi bo. Hayi bo. Khuzeka ntombazane, hayi bo. Tshela phahlaza ngamatshe mina mfana wami. Tshela. Ngina ungishayeli wena ungangiqaleli. Ngeke ngikunike imali yokugibela mina. Lalela ngeke ngikunike imali yokugibela wena ungidelele kakhulu ufike ungidelele ufika ngeke ngikunike. Ngicela ungamgibezi mfethu unobuskemanyana ngimqondi. Ya. Ngiyakurabhela buyi imoto ihamba ngabe iyakugibeza ngiyamazi lo mjita umjita ama-Uber sekhaya lawa ngwenya Ubers uma urequesta kodwa ngenxa ukuthi wena uyitshela ukuthi uyi-Springbok la ekhanda awuyi lapho siyesikepeni mfethu umusilokhu ungilandela mfethu please don't confuse me, release me, peace me. Asambe thina sihamba ngebhasi futhi sambeni simshiye lona. Hawu simshiye lo lengane simshiye kwakhe lo mntana lo uzonginika inkinga lo. Simshiye lo yi bakhe bakho wakhe take me straight home lo mntwana lo ufuna ukuhamba nathi. Woza phezulu. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.